Siyabingelela siyanamukela kuhlelo lethu lomnandi kakhulu iReal TV1 Stories. Lekhaya ke cha sesi-recommend kakhulu ukuthi nijoyine la kwi-link eku-description. First link EasyBet, nidlale nibheje kube mnandi kube nje. EasyBet kulula kakhulu bafethu. Wabona mangabe umuntu obhejayo ungazi uhamba enyangeni uthi ufuna into yokuwinisa, awukho umuntu okubheja yabo, kodwa ukhona wenhlanhla. EasyBet kulula kakhulu, unama odds amahle, kuwineka kalula ngendlela esimanga. Ni create ama-account enu niwayeka lawo ama-companies. Lawo ama-companies adla imali zenu. EasyBet inkampani yasala eSouth Africa. So nijoyine. Uyanikezana ngezumbulu zemali uma ujoyina. Uzothola izumbulu zemali within 2 hours ujoyinile, uzokupha i-voucher for free. Uma udliwa uzophela uthola i-voucher futhi still bazokupha i-voucher. Bafethu yena kampani esezingeni ephezulu ke leyo EasyBet. I-link ku-description. Usebenzise i-promo code uLove50. Love50 i-promo code ufuna uyisebenzise leyo. Siswami siyakubingelela, siyakwamukela ohlelweni. Igama lakho solifihla ngoba u-anonymous. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila bhuti wami, wena singeza kwena. No, uma usuzwa kumina nami ngiyaphila. Khona umunye ubaba wethanda ukuthi ngiyaphila singezwa kuwena, yabo. Manje anga-understand ukuthi uma singezwa kuwena usho ukuthini. Kanti indlela angibuza ngayo ukuthi uselinde ukuzwa kumina ukuthi mina nginjani. No, ngiyajabula sami ukuba nawe namhlanje. Usibhalelile nge-email, waprovide nenamba yakho, sasakuthinta sa-arrange. Sengisho ukuthi nomuntu omunye ufuna ukubhala abhale ashiye nenamba yakhe kwi-email address lela escreening. Yane udaba lakho lungithusile, yabo. Lungenze ngaba curious ukuthi njengoba lekhaya nathi si-interview inyanga, ngabe le nyanga le enze lento yenze kuwena akazange kube inyanga oyibonela ekhaya yini? Mhlambe usichazele before singena odabeni ukuthi wena ukhulele emndenini onjani, kungani ukholelwa emthini? Hayi, mina ngikhulele emakhaya. Ubaba ube umuntu obekhonza kakhulu into zezizulu. So nje bekuthi makunenkinga ekhaya noma kukhona athi akakuboni kahle, athi alande umuntu athi akazosebenza ekhaya noma athi azoqinisa, sigquma, siphalaza, athi inyanga yizisicabe senze ukuthi siqine, singathola izinto kalula. Ngoba ubekholela emthini kakhulu ukuthi nje mehleze umuntu uhleze ube nezinto ezokuvikela. Ungaphansi ngoba mhlawumbe abantu bengakubekela something uwe ushone kanti thina ubenza sure ukuthi uyasiqinisa. Ngoba wakho indoda yenza kanjalo. So asiqalele phansi udaba lakho lihambe kanjani, ufike kanjani kulesimo kusona njengamanje? Hayi, udaba lami luqala lapha ke. Angithi ukukhula kwami vele ngikhule vese umuthi ngiwazi. Sengazi nobuhle bawo ukuthi hayi mangenze kanje kuba kanje. So ngakhula ke ngaze ngathola umkhwenyana ke. Ungangitshela ukuthi umkhwenyana nomthole naye ngengqawo. Ngenzeka nakhona ukuthi ngamthola ngazi ingcabo ngoba phela besicaba besenza yonke into. Nakhona ukuthi angahambi nje nakhona ngacabela ukuthi umnyeni wami angaze ahambe. Kwaze walobola, sashada, sahlala, sathola izingane, sathola abantwana. Kwasho ukuthi ngishadeke umuntu ongahambelani ke nalo siko lami ke. Yena usindisiwe ngakweyakhe ifamily. So mina ke la sikholele ezulwini kakhulu. Bengisethola itoho ngasebenza. Umsebenzi wami waba muhle kakhulu ngoba bengizenzela i-catering ngisebenza mina. Umnyeni wami ngala naye uyasebenza. So ngabuka ukuthi kuze sibe rich kule family kunenye into okumele ngiyenze. Okay, now wait. Wathola umsebenzi nje uyitoho, waqongelela, wazovula i-catering yakho. Yebo, ngenza i-catering, ngabekelela imali. Okay. Mangibekelela imali ukuthi i-business lami liqhubeke kahle, ngabona ukuthi ayi kule business enginayo ayi umsebenzi wami awuqhubeki kahle. Okay. Kunenye into okumele ngiyenze ukuze ngibe kwesinye stage. Because ngiyayibona eminye imizi baphila kahle, uthola umuntu uhamba nomnyeni wakhe ba rich, banezimoto banayo yonke into. Kodwa mina ngizama umnyeni wami because umnyeni wami nayo uyasebenza kodwa akafiki le ndlela engifuna ukuthi afike kuyona. Okay. Ngase ngathi mangibuka ngangena ko Facebook because ngangibona ku Facebook hleze ku-advertise njalo kuvezwa abantu abasebenza abantu abazinyanga nanokuthi umuntu uma efuna ukuba rich khona indlela yokuthwala angayenza. Ngathatha inamba lapha ku Facebook
ngathi mangithatha inamba ngayikhuluma naye inyanga ngoba sasikhuluma efonini wathi ubaba hayi ungeza mntanami sizoyixoxa kahle into sibonana face to face ngoba ngesikwazi ukukhuluma efonini nangempela kwathi umnyeni wami engekho ke lapho wayeyosebenza ezosebenza night shift ne day shift engezokubuya kuyi weekend ngathatha lelo thuba lelo ukuthi hayi ngoba umnyeni vese akekho nami akangithathe le indlela yami vese izoqonda kahle uyothe ebuya nami ngobe sengiqedile ngiyokwenza ngathatha indlela ngahamba ngafika kulo baba ngathi mangifika khona ngabeka kudaba ngathi baba ngize ngenkinga kanje ngifuna nami ukuba right empilweni ngibe rich because ibusiness lami ngiyayibona ihamba kancane so manje ngifuna ukuthi yena ngibe nemali ngikwazi ukulungisa kahle umuzi wami nomnyeni wami abe right naye sibe nayo yonke into emndenini wami wathi ubaba okay into engenza umntanami mina ngiyathwalisa akukho kunye engikwenzayo uzokhetha ukuthi uyathwala noma uzothwala ngokuthi senze okunye noma uzothwala ngokuthi nginenyoka enginikezana yona uhambe nayo uma ukuthi awuyivumi inyoka uyabona ukuthi inyoka izoba inkinga uma ukuthi uyiletha lapha emzini wakho umnyeni wakho uzokubuza uyithathephi uzoyibona futhi okunye kungaba ukuthi siyalala ngathi mina baba pho yenza kanjani lonto leyo wathi baba hayi umuthi lo ozobubele uyisilwane ngizogcoba emzimbeni iwona muthi ozosebenza kuwena ukuthi abantu ibusiness lakho likwazi ukusebenza ngizogcoba kumina bese siyalala lo muthi lo uzobusiya kusebenzela ke ngizokuqalela u7 days bese iyabuya kumina uzongitshena ukuthi kuhambe kanjani nangempela ke ngathi baba hayi okay kulungile ngoba lento izonginikeza lento engifunayo singayenza ngoba kuzobe kusuku olulodwa wathi ubaba ngambuza ngathi baba pho angesaphinda siyenze pho wathi baba cha sikwenza namhlanje sibone imphumela ukuthi ithini bese siyaqhubeka lapho ke ngathi mina okay kulungile lokho ngizokwenza ngoba ngiyaqala nokuchitha umnyeni wami phela ngaze ngimchithele ngizoqala lapha nje lento engifuna kulomcebe engudingayo Ncinces at least wawubona ukuthi uchitha kahle uchithela ukuthi vele nibe right yebo ngabona lokho ukuthi ngoba ngichitha ngiyenzela impilo engcono ngisiza naye umnyeni wami ngiyamsiza le mpilo esoyiphila sobabili ngoba naye kuzokhona ukuthi abenefit lo mcebo wami ngalala ke nenyanga ngathi mangilala ke nayo ke yayigcoba lento yayo futhi yayingayivikelanga ngoba yathi ayidinge icondom ngoba lento kumele mayigcoba ngiyithole nangempela salala ngahamba saqeda asengahamba ngaye ekhaya wathi hamba mntanami uzobuya after 7 days ngahlala lo 7 days lo ngalinda ngibona ukuthi uzoba khona umehluko ngangawubona umehluko into eyangidida kakhulu ile ukuthi umnyeni wami bese engasangiboni kahle avele kube nomsindo endlini mangithi ngiyabheka ama customer amade nginawo nawo yaqhela kumina kodwa ngiyazi inkinga ukuthi ikephi ngiqale ngicabange manje usiyangidla umzangedwa ukuthi ngenzeka yini ukuthi ilento engiyenzileyo shuthi angenzanga kahle ngiqale ngimbhalele ubaba la ku WhatsApp ngithi baba nakwenzeka kanje lezi insuku ngilindise zona ngilindile kodwa manje izinto zami ngibona ziyahlakazeka zonke akusenzeki ngendlela nasemsebenzini wami umsebenzi awusahambi ngendlela abantu abasezi kumina athi ubaba hayi okay ngicela ukuthi uphinde ubuye khona okunye sizokwenza buya futhi sokhuluma ngithi mina okay ngicela ukusho usuku engizobe ngiright ngalo ngimtshene bese kuthi ngalolo suku lolo vele nami ngipakishe kahle ngilungisa into zami sambe ngihambe ngekhona mangihamba ngekhona ngimfike ngumtshene kahle ubaba ukuthi hayi baba ungenzelile kodwa manje akakenzeki lento engifunayo athi ubaba okay shutha asenzanga kahle ngizophinda futhi siyenze le nto sasiyenze eqaleni ngoba shutha akhambanga kahle so bese sibona kulokhu ke sesikwenze manje ukuthi khona kuzoqhubeka kanjani hayi aphinda ubaba athi hayi manje asisukeni ke ekhaya asambe noma siyokwenza ehlathini okay wait eqaleni nanenzele lapha esigodlweni sasenze esigodlweni phakathi manje kusethi asambe siyokwenza ehlathini manje sambe nangempela ngihambe naye fike senze ehlathini siqede bese ethi hayi hamba ke cabanga ukuthi kusezohamba kahle ke manje ngiphindele ekhaya mangiphindele ekhaya izinto zibewe sikakhulu okay wait ngesikhathi engayifaka icondom uyachamela yena wayechama cause ngawuyona ndlela ayethi umele angichamele kuze lo muntu uzosebenza kumele usebenze kumina uzosebenza kanti mayifaka icondom angeke kwenzakale lutho ngibuyele ekhaya mangibuyele ekhaya kube izinto ziphinde futhi izinto ishintshe kakhulu umnyeni wami naye ngalawo usethi akazizwa kahle usiyagula isingezansi naye manje sekunento emilayo ngaphansi angithi ngikhululayo naye futhi mina ngiphinde ngilale naye ngibuye mangibuya kule enyangeni ngibuye umnyeni wami siyaqhubeka phela vele mina phela ngishadile phela
ayikho indlela yokuthi ngithi ngimbalekele kuleli viki leli ngithi hayi ngizombona obade ngenza nalo. Okay, asibambe kanje la. Ngifuna uku-understand la. Ngesikhathi ekuvumisa lezi zinto lezi usinilale, wena kwazi ucabanga mhlambe if ingekho condom indaba zemangculaza and stuff akaze kufike emqondweni. Lokho ngiyakwazi futhi ngangikucabanga kodwa ngenxa yenhloso yento yokuthi ngidinga imali. Okay. Ngidinga ukuba rich. Lokho angibanga nandaba nakho. Kodwa ngathi mina ngidinga umcebo yiwona engudingayo ubalekile. Okay. Senikwenzile kabili umkhwena nakho nawe usenenkinga nawe futhi izinto zakho azihambe kahle. Izinto zami ayihambi kahle. Manje angisazi ukuthi yini okumele ngiyenze because sokuphele ngisho 6 months ngiyenzile lento kodwa manje ngibhidlizela into zami zonke. Ibhidliza nasemndenini wami ke manje abantu abasangifuni. Angisafuna umuntu manje. Okay. Lenyanga le senilala kangaki ngawo? Usefana nendoda yami ngoba njalo uveda nithi buya senze sizobona buya senze ngoba manje ngisho sengilele nomnyeni wami sengiyamphupha. Uphuphe ba? Mphupha yona inyanga le. Iyenzana ephupheni? Iphupha silele. Obese uthini bese uyitshele ngephupho lakho noma? Ngiyayifonela ngimtshele ngithi baba nakho la sengiyakuphupha wathi hayi fanele ngoba lento iphupha yinto kumele siyenze vele ukuze into zakho izokhanya. Oh. Ha. Seniyenze kudlulile ku10. Sesendle kudlulile sokukaningi ngoba sengize ngiyamphupha mangimphupha athi hayi mntanami ingoba sekuzokhanya into zakho ngoba usulokhu ngimphupha sokumele sibuye siqhubeke senze ukuze kukhanye. Okay. Wena bese sisibukayo manje ngifuna ukubuka ngesade wrong kodwa for the sake of ababukeli umupho ugcina uenjoy naye manje umkhonyana wakho nalenyanga le. Inyanga ngizwa kangcono. Ukuthi lo muthi usebenzisayo. Ngicabanga ukuthi lo muthi abe usebenzisa sonke lesikhathi uyena sengimuza ngoba umnyeni vese nayo into yamnyeni wami vese isiyagula siyayiwela vele. Umnyaka uthini manje no mina bese nama problems manje ngesingesingathi. Phela umnyeni angithi usindisiwe umnyeni bengeke ngimtshene ngithi asithandazeni baba na avume ngoba vese ngiyazi ngilandela yena phela ngale side lakho uthi usindisiwe. Ngithi asifaste na avume sifaste kodwa khona lapha abuye angishintshela khona nganga understand wathi kodwa njengamanje lento sengibona isiWest Life la emndenini wethu le yami yokushintsha kwezinto la ekhaya wathi icela ukuthi ongcono sami siyobona umuntu mhlawumbe singasizakala yize noma ngingakholelwa ezulwini kodwa ngicela ukuthi sihambe siyobona ukuthi mhlawumbe khona into azoyisho phasi kwethu ukuthi kwenzakalani ngoba phela sengiyayibona ngiyindoda kodwa manje sekufana nokuthi angisiye indoda endlini kwasho ukuthi kimi nawe unembezo yangishaya mayisho kanjalo mina ngizobanjwa phela manje uzongibamba phela ukuthi yini wathi ifinyanga ifike ikhuluma amaqiniso lapha. Inkinga ile ukuthi inyanga izofika isho ukuthi hayi unkosikazi wakho wenza u1 no2. Okay. Ake sithi